Okay, ngeke ifoni. Right. I hope that she's here to say things that can repair our relationship, or then shoot this is useless. So ngithi-ke ake sizokhuluma nje njengosisi njengama-siblings. Khona la sinyathelene khona sikulungise. Inhle lonto. Singaloku sithi hayi ngesilungise kusala siba ndawonye. Sizalo baba oyedwa, noma singasazalo uma oyedwa kodwa kusalayo. Siba ndawonye ke kujikele umsele Ngesibalekelane futhi. Yes, ngesikubalekela. Ngaba nephutha, ngazibona futhi ngaba nephutha. So ngizoxolisa iphutha lami engalenzayo wena. Angixolisi ngoba mhlawumbe khona ongiphoqile noma onjani. Ngixolisa ngokusuka kumina ukuthi kufanele ngixolise. Phela ngoba